Sanibonani futhi. Ngiphethe ke le ndoda. Yazi ke mase ngiphethe le ndoda ke suke sekushubile. uJohn 14 wathi inhliziyo zenu ingakhathazeki. Eyami ikhathazekile ngoba lo engikuthola la yiko kungikhathazayo. Lalela John 14 verse 12. Ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza nemikhulu kunale uyakuyenza ngokuba mina ngiya kuBaba. Yamuza uJesu uthini? Uthi kuyasetshenzwa. uYeshua lo esenimbiza ngoJesu namhla uthini? Uthi kuyasetshenzwa. Nanku kumbuzo kaNdaba ezitha. Sithola ukuthi uPaula wayekhanda amathende bese yawadayisa. Wayekhanda amathende umsebenzi wakhe, iprofession yakhe, wayekhanda amathende bese yawadayisa. Sithola ukuthi uPetro he was a fisherman, waye umdobi weinhlanzi. Yingakho uJesu mayefika kuye ethini? Ethi ngizonenza abadobi babantu mani ngilandela. Umsebenzi wakhe loyo, iprofession yakhe. Eka Jesu yona sithola ukuthi waye icarpenter, waye umbaza, ebaza amaplango, icarpenter. Yazi icarpenter ngikhuluma ngani? Bantu abenza amakhabethe, amaplango, amabhangisitulo, ama-TV stand, yini konke lokho icarpenter okudilwa ngeplango nje. Kwakuyiprofession kaYeshua leyo noma kaJesu. Uthi kumbuzo wami wena ongibhekile kumanje, umfundisi wakho usebenzaphi? Njengoba ebhizi enqola imali nje bethenga imoto, bethenga imizi, ama-mansion ngezimali zenu, basebenzaphi? Sebenqolileke lezo mali lezo enibakolekela zona egameni lika 10%, egameni lokuthi ngicela inhlanhla. Baniqede bese beyubuyisela malini emphakathini ngoba ayikho inkonzo. Ungayibala zonke, ngakubalela zonke. Ayikho enganabo abafelokazi, ayikho enganazi intandane, ayikho enganabo abantu abaswele abangathathi intweni. Zonke le nkonzo zinabo labo bantu labo. Uthi kumbuzo wami, uPaul wayekhanda amathenda wadayise, uPetro wayedoba inhlanzi ayidayise, uJesu noma uYeshua wayeyicarpenter edila ngeplango. Owakho umfundisi usebenzaphi? Nawo umbuzo wami, ngoba iBhayibheli lithi indoda nendoda idla ithukuthuku zayo. Lo wakho kungani edla ithukuthuku zakho engadli ithukuthuku zakhe? Yimi ngiyaphela lapha. Thula ke Ndaba ezitha kuyoze kuthiwe uthe ayinuki ngoswanga, ungizwile ungetshe, lo ngaboni uyoza abone. Isiqubulo sami leso.